Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe kwi-channel Pastor Ningi. Sibheka la udaba olika Doreen Buyile Mbatha. Sawubona phasi kusho ukuthini ukuphupha indle yesonto okhonza kulo kugcwele izibe phansi kungcolile. Nake singakusho umaphupha indawo enikhonzela kuyo ingcolile noma ke nje isakhiwo sesonto singcolile. Number 1 umaphupha isonto sikuthatha njengoPaul ubuma lingcolile ngoba lokho kungasho ilelo bandla lelo mhlawumbe likhungethwe ukungcola ongaba imikhuba emibi noma izimfundisoze okanye izono okudingeka zihlanzwe nje. 2 Petro 2 verse 1 kepha wavela nabaprofeti bamanga phakathi kwesizwe njengoba kanye nani nakinina kuza kuba khona abafundisi bamanga abaza kungenisa ngasese izimfundiso zamanga ezibhubhisayo bephika nombusi owabathengayo bezilethela ke ukubhujisa okusheshayo. Number 2 uphupha isonto sikuthatha njengoPaul uma lingcolile. Lokho ngabe kusho nje ukuthi leli sonto lineyinkinga noma kunezinkulumo ezimbi noma ezingalungile okanye kungaba nezingxabano okudingeka sixazulule. Leli Paul ngavela ke uma ukuthi ubona mhlawumbe uma kule bandla kuneyinkinga noma kunezinkulumo ezimbi noma kunezingxabano okudingeka sixazulule ngavela kungcolile futhi uyabona ukukhomba ukuthi hayi kunalezi zinto esafuna sixazululwe lapha okuyinkinga nezinkulumo noma kuyintsolo noma kuyingxabano. 3 umaphupha uthi isonto kuPaul malingcolile ungabe nje lisho isidingo sokuvuma izono nokuphenduka. Ngenza labantu laba kumele nje bavuma izono bephenduke iningi labo. 1 John chapter 1 verse 9 uma sizivuma izono zethu uthembekile ulungile futhi ke uyakusithethelela izono zethu azihlanze noma kasihlanze kukho konke ukungalungi. 3 umaphupha uthi isonto sikuthatha njengoPaul uma lingcolile lungabe nje lisho ukuthi kungenzeka ibandla lintula ubungcwele futhi kunesidingo sokuhlanza kwalezi zono nokwamukela insindiso. 2 kwabaseKorinte chapter 7 verse 1 lokho ke sinalezi zithembiso bathandwa masizihlambulule ekungcoleni konke kwenyama nangokomoya siphelelise ubungcwele ngokumesaba uNkulunkulu. Kungenzeka nje bathi ukuhlambuluka laba bazalwane noma leli abandla ke singathi mhlawumbe bafuna ukuhlanjululwa. Ungenzeka mhlawumbe ke lidinga ukuhlanjululwa ngenzeka lingcoliswe igadlo uma nguthi akusiwe ukuthi abazalwane bakunemkhutshanyana nezingxabano enkulu mhlawumbe ke igadlo ezimbi ezikhona ke edinga silungiswe kuleli bandla. Siyabonga. Be blessed. Kuleka kuyo Jesu